Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu siyakhuluma abalandeli. Ave seningibuza into eyodwa kodwa ngiyawubonga umbuzo. Ngiyaxolisa ngezwi lami lishile. Bengine-flu nje encanyana. So usudadewethu lana kuyamdida ukuthi uMangwabe noMakhumalo bebeyabangani kodwa uMangwabe wazi umayeni before. Ngithi-ke season 1 episode 1 nakuba bengayikhulumanga kakhulu le ndaba ukuyicacisa ukuthi mhlambe ngemuva bebazana yini angikuzwanga. Engikuzwile umseleku wa-introduce uMangwabe kuMakhumalo kwase kuba ukuqala kwe-friendship yabo. Baba nemoya ezwanayo baseke bazwana njengabangani. Uthi uMangwabe nangesikhathi esefika kaMseleku kwabalula kuye ngoba umngani wakhe ubese phambili. Uthi-ke uMakhumalo bazwane beyintombi baba bangani besayintombi. Usho ukuthi-ke baze baba amakhosikazi besabangani esithemba kanjalo. Seyiclear-ke le yobungani. Umseleku ofike noMangwabe kuMakhumalo kwaba ukuthi mabehlangana kwaba ngathi bayazana kusukela dala ngoba uthi uMangwabe kwaba sengathi kuhlangene abantu abazana kudala. Mhlawumbe omunye-ke wadidwa kuleyo ndawo ukuthi kuhlangene kwaba sengathi, hayi ukuthi kuhlangene kwaba sengathi. Ngaphambi kwaMangwabe bekukhona uMasawule. Masawule-ke yena wabona uMakhumalo e-ofisi, wathanda usisi ambone e-ofisi, kanti usisi owase-ofisi uzoba umngani wakhe, kanti futhi usisi wase-ofisi usethandana no-husband wakhe. Wagcina-ke esehlala naye kwaba nje ne-arrangement abangayichazanga ngoba nakhona nje sezusethi uMasawule-ke wahlala naye, wayemthanda, wayemphekela konke lokho. Seyiclear-ke ye-friendship. I-friendship le yamaKhumalo neyaMangwabe iqala ubaba uMseleku besayintombi. Right. Nakhu-ke kulokho engithi mina hawu phela mangibuka useason 1 noseason 2 noseason 3 ukuthi into engishoyo-ke ungalingi mangikhuluma ngoThando Nesthembu. Ngikutshelile ngathi le video ayikho serious mase wena ukhetha ukuba serious. Ungakwenzi lokho. Nakhu-ke sengiyabuka season 1, season 2, season 3. Hayi ngisikanti nesi hawu umngani awumcebisi awusamhlebeli indaba engaka. Nike nibone angithi emzombe bayasimema kwimhlangano. Makuba imhlangano-ke kuyenzeka kwesinye isikhathi into ekhona kube yinto ephakathi kwamakhosikazi noma mhlawumbe kungabanga into ephakathi kwamakhosikazi kodwa kube yimbono mhlawumbe egcina isishayisana phakathi kwamakhosikazi. Akaze kwenzeka uNesi uMangwabe wethu abe lapho. Hayibo washuka umselo wathi uMangwabe u-too independent. Uthi uMangwabe uyinakela indlu yakhe yaka number 4. Ezinye izinto angena kuzo yilezi ezisuka sezimdinga njengonkosikazi noma sezimdinga njengomama egcekeni. Kodwa yokuthi nje umacele uthena washintsha inkulumo wakusho lokhu wakuphika akafakazi. Cha. Ngishe khona kafakazi. Manje ngithi mina ngoba phela-ke lena-ke yiyo le menza ukuthi amakhosikazi lawa amabili amadala angaliphathi ngesokunxele. Ngisho right? Angaliphathi nje igama laMangwabe ngaleyo ndlela ingoba naye akalizifaki. Akamhlebelanga ngani uMakhumalo le ndaba uMangwabe. Hayi bo uMangwabe wazoba yi-fake friend-ke manje ngoba phela Makhumalo uyangena ngenyawo zombili ayezwe ukuthi kuyashisa kodwa aqhubeke angene acwile ngoba phela uMakhumalo ngibone e-episode ufike wakhuluma noMacele. Wayebamba into esho uMacele, wakhuluma noMayeni, wayebamba into esho uMayeni, wase wahamba wayoreporta kuMseleku. Kahle
Uthini Makhumalo kuthini? Ngoba phela manje leli khaya nalo mshado omkhulu osukhona umnikazi wawo umseleko. Owazi uMacele in and out umseleko. Owazi uMayeni in and out umseleko. Ngisho nangendlela abashade ngazo umseleko ukukhombisa ukuthi uyabazi. Ngitsheleni ukuthi isiphi isizathu sokuthi uMakhumalo athi kumseleko. Umacele uthi, uMayeni uthi, mase wenza lokhu kuyobe kuwukuthi wenza lokhu. Akusiko ukuthi ngihla ngoba kuhlekisa, yikho ngisho ukuthi ngizonitshela into ehlekisa kodwa ehlekisa. Yazi ukuthi ngihlekelani? Phela umseleko ubashade bazi nje futhi ubazi kahle hle okudlula onke amanye amakhosikazi. Ngisho uMayeni engafika ekhulume ngoMacele ethi uMacele 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 okukhona nokungekho kuleyo nkulumo umseleko uyakwazi. Manje mina ngibuza ukuthi Makhumalo uzihluphelani? Isiphi isidingo? Ngoba phela umseleko lena eyakhe owaba nephupho layo wayixoxa nogogo waze walifeza nokuthi futhi aqhubeke agcine liyimpumelelo kulele kuye kuphela. Mawukuthi udidwa isizulu njengoba ke nathi sike siphume ke mase bephuma lapha Uthando Nesthembu behamba indawo engathi sayintaba beyongena lapha komdala ababuza kuyo uzophinda enze njalo mayimayelana nesizulu. Kodwa mayimayelana nonkosikazi ubatadishile phela ngoba bamakhosikazi akhe futhi ubazi kahle. Lo yes awuthola ngapha ngaphezulu ukuthi umayelana nani uyawazi. Nalo no awuthola ngapha ngakwelinye isathu ukuthi umayelana nani uyakwazi. Ukuthi futhi uzokulungisa kanjani fanele ukwaziwe kuye. Yikho-ke ngokuthi uyagamanxa Makhumalo. And masukugamanxile sewusha sewuyaphuma lapha umlilo usukushisile sowuthi-ke hayi mina hlala kwakho usho lento oyisho lapha kwibani kwi-bridal shower kaMacele ukuthi umshado kaMacele nokaMseleko awufani nokaMakhumalo nomseleko. Na ezakho izindaba nomnyeni wakho u-enjoy futhi uMakhumalo kwi-assignment guys. Makhumalo uyayibhala i-assignment kodwa sazi usizo mangobani phela. Angize ngithi asikhulume ngabo njengama-ex akusho singakhulumi njengabo ngasemzumbe ke sisho lokho sikubona uMakhumalo uyabhala futhi yazi wenza sure ukuthi le assignment ufuna ukuyibhala athole 100% kodwa akekho ozoyimaka le assignment ayibhalayo. Le assignment le emenza ukuthi akalelisise ukuthi uthini uMacele phinde lalelisise ukuthi uthini uMayeni akuhlanganiseke lokho akukhiphe kube inkulumo yakhayo. Umseleko uyabazi abantu bakhe in and out. Uyabazi bethule bengakawuvula umlomo. Owahamba naye kusukela ngo-1997 waqashuka la kuqashuka khona wakwazi ukuthi uzothini ukuze abuye nendlela zokumbuyisa wazazi. Manje sitshele ukuthi why umfundi egqoke i-uniform agijima e-ofisini athisha omkhulu athi thisha omkhulu esisikole sakho esinamaklasi awu-10 ukuze siphumelele kahle kumele uthi kulo thisha nalo thisha nalo thisha nalo thisha. Abe worried lo thisha omkhulu ukuthi kanti lo mfundo unjani. Ilo nto esibona lapho Uthando Nesthembu but manje positions azifani. Thisha omkhulu ubeke kulesi sikhundla sokuba uthisha omkhulu and uyazazi zonke izinto ezenzeka esikoleni sakhe nekufanele ukuthi ayilungise uyabhala uyacisha yena ngoba uyivumile le ndawo yokuba uthisha omkhulu ukuthi uzoyimela. Mase seyivumile wathi uzoyimela wakuprova futhi ukuthi yena uqualified ukuthi abe uthisha omkhulu. Waveza amandla akhe waqualify kwi-position. Wababona wabazi ukuthi la ayifakwa lena nje la makuthiwe cha kuthiwe cha akujiko. La makuthiwa kuthiwa manje nje wayezofundiswa into ayaziyo baba umseleko ayifundiswa Makhumalo. Yilana-ke abantu sebefike behlukana nemibono bethi hayi Makhumalo ngeke.
Hayi Makhumalo, linda ku-Instagram kuthiwe siyacela uze Maritzburg-ke ngosuku oluthule senza lo mcimbi, siyayithanda iy'nkulumo zakho nomhlabelelo ngaphezulu, fahla imali efanele umsebenzi. Ngoba le assignment ayibalayo, yiyo-ke le emenza aphume eceleni, mase-ke lakhe igama liyathinteka, mase kunesi-ke eyayithulela nje ekhoneni lobe yiphuzela itiye, mase ngithi kodwa Nesi, hlebela umngani le ndaba le ukuthi isebenza kanje le nto, kube lula ukuthi endlini yakho wena nje yenza ama-fruits nama-yoghurt, pheka ukudla okufanele ukuthi ukupheke, mase nje uyidlela ushathaphe. Labayana abaphezulu ababili eyabo nomyeni wabo iphela kubo nomyeni wabo, ngoba vele ngeke uze uyilungise, ngoba phela manje lo myeni wayazi ekuqaleni eyenza yonke le nto ukuthi isima kanjani. Manje simhlula esekufanele ukuthi mhlampe isiZulu esingaqondi kahle, ngoba vele isiZulu sona sihambe sibe ney'ndawo ey'funa ukulungiswa. Bakhona abadala le ukuthi-ke nathi mase siphuma-ke sesibalandela-ke sebefaka amaduku-ke sebeyongena laphayana-ke beyokhuluma nomuntu omdala, sesiyahlala sesiyalala ukuthi umuntu omdala uthini, akhulume yila kuyiwa khona. Kodwa ukuthi unkosikazi ucabangani, akakucabangi, uqinisile, akaqinisile, uzohamba noma ngeke ahambe, kwazi yena umnikazi. Manje omunye unkosikazi bese ebizophinde ehambe eye kumnikazi amtshele le nto ayaziyo. Thina phela akasaqhubeki-ke nala ma-chapter kule ncwadi esiyifundayo, akusaqhubeki-ke manje, sekuyilana-ke nothi uyayiphasisa le ncwadi eselobe ekhansela ethi hhayi qhubeka phela ukuthi uthini, ngoba usubhala into eyodwa kaningi, uyayibona. Ngoba phela manje usibhalwa kaningi into ukuthi uma ecele uthi, uma yena uthi, sesikuzwile. Esifuna ukukubona ukuthi umnikazi unyakaza kanjani, ngoba unyakazile ekuqaleni, wazethemba futhi ukuthi hayi uzoyenza le nto. Manje-ke nathi sithi hawu akayekwe phela, hhayi ukuthi enga-support, ngoba phela leyo ukuthi uma ecele noma yena ithini ayidingi support, idinga u-husband wabo azi ukuthi uzokwenzani kanjani, azi futhi ukuthi uzokhuluma athini kanjani, njengoba wakwazi ukukhuluma esaba khona isithembu. Ngoba phela akavelanga isithembu wabanaso, usikhulumile kubona bobabili ngey'ndlela ey'ngafani. Nezona futhi lezi ndlela ezingafani yizo ezenza ukuthi bebe khona. Namanje futhi mhlawumbe kufanele sibone ukuthi uqhubeka kanjani-ke sesikhona. Ilele kubani? Kumnikazi. Mase beyeza-ke abanye bethi hayi Makhumalo ngeke, mhlawumbe usuyethi uzama ukusiza, mhlawumbe usuyethi uzama ukusiza.